ukuphupha intaba kubaluleke kakhulu kabi, ngoba singachaza sithi indawo lapho izulu lihlangana nomhlaba. Kubaluleke ngokuthi indawo lapho uNkulunkulu ekhona kuyona, ilapho kutholwa khona ibonakaliso, ilapho kwenzakala khona iy'vumelwano, ama-agreement, ama-covenant, ilapho khona kuvela i-authority yokuthi ubani onamandla, kuvela amandla, kuveza imibuso, umbuso kaNkulunkulu noma umbuso kaSathane uyavela ey'ntabeni. Kuveza isikhathi eziningi, kuveza indawo yokuhlala, yabo? So ngingayichaza ngey'ndlela ey'ningi, kodwa uma ngiqala sengichaze ngokuthi uma sibheka kuningi okwenzakayo ey'ntabeni, uma ucabanga noMoses, uma sibheka ku-Mount Sinai, ilapho athola khona umthetho. Sentabeni uyaphiwa umlayezo, kwesinye isikhathi uphiwe amandla, kwesinye isikhathi ila obalekela khona. Ngakho-ke kudiphenda ngephupho ukuthi uphupheni, kwenzakalani entabeni enjani, bokumnyama, kumhlophe, kunjani, kusebusuku, kusekuseni, izinto ey'ningi, yabo? Kuyasho ukuthi indawo yokuhlala, kuveza izinto ey'ningi ukuthi uyawina noma uyanqoba noma uyaluza, noma uyahlulwa izitha zakho. Veza konke lokho, kuveza nendawo la uNkulunkulu ahlala khona, njengoba sengishilo ukuthi kuveza umbuso kaNkulunkulu noma umbuso kaSathane. Kuyavela entabeni ukuthi kwenzakalani, kuveza konke lokho. Into kumele uyi-understand-e ukuthi iy'ntaba zihlukene, azifani. Khona iy'ntaba kubizwa ama-high places, ilapho-ke iley'ntaba ezingekho right, yabo? Ozombuso kaSathane, ilapho okukhonza khona abantu abakhonza uSathane nemimoya emibi, izitha zethu. Kodwa intaba kaNkulunkulu yilapho thina esikhonza uNkulunkulu, esixhumana noNkulunkulu. Ngakho ngithi kule mibuso kule mibuso emibili, yomibili iney'ntaba zayo. Ngakho-ke kuyadiphenda ngokuthi wena ukumuphi umbuso, uvumelana namuphi umbuso. Ingakho-ke ngizochaza ukuthi kusho ukuthini, kusho ukuthini kwesinye isikhathi uma uphupha intaba. Enye into engayibala ukuthi entabeni kungaveza ushintsho oluningi kakhulu ngokomoya, kuvela nokukhazimula kaJehova, kuveza izinto ey'ningi nje ezifihlakele. Kuyakhanyisa, kuba ukukhanya. It's either kuba ukukhanya noma kuba izinto zobumnyama. Kuya ngokuthi kwenzakalani kuleyo ntaba leyo. Kwesinye isikhathi intaba iveza izimo ezinzima ezikutshalenjayo, izitha zakho uma zikucikela phansi, noma izinto ngizothini, isivunguvungu, kuveza iy'vunguvungu omele uzinqobe ngokukholwa kuNkulunkulu. Njengoba ngishilo ukuthi kuyadiphenda ukuthi intaba enjani, kwenzakalani, kodwa nje yilokho nje engingakusho. Ingakho ngihlezi ngitshela abantu ukuthi akusinoma yiphi intaba ohamba kuyo uyothandaza, ngoba wazi ukuthi kuthandazwa kumuphi uNkulunkulu, bagoqela bani, babiza bani. Asiwo wonke umuntu othi Jesu, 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 ukhonza ngempela uJesu. Abanye benza izinto ezimbi kuley'ntaba eniy'hambayo, anazi, kodwa iBhayibheli lithi uma uhlangene nabo, kufana nokuthi uvumelana nabo. Yingakho abantu abaningi balahleka, baba nama-false prophets, bacikelwa phansi ngokungazi. Liyasho igama kaNkulunkulu lithi, uNkulunkulu ethi egameni lakhe ngoMoya oNgcwele athi, abantu bami babulawa ukungazi. Ukungazi kwakho angeke kukusindise ngoba uzifake ey'ntweni ezinzima. Ukuba khona kwakho kuleyo ntaba, ukuhlangana nabanye, nenze izinto ey'ngcolile noma wena ungazi, kufana nokuthi uvumelana nazo, ngoba iBhayibheli liyasho ukuthi ome nabo unabo. Kuphelela lapho nje ukuthi kumele uqaphele ukuthi uya kuyiphi intaba, kanti futhi uma uphupha iy'ntaba kumele ubuze, umoya oyingcwele ukuthi intaba yini le, yini uNkulunkulu angibonisa yona, imele ukuthini le ntaba le, yini ngibhekane nesivunguvungu, imeleni le ntaba le, imele ukuthi ngithole umlayezo
i-instruction from uNkulunkulu noma ngitholani? Uyakhumbula uMoses wathola ama-instruction entabeni, utholani-ke wena uNkulunkulu ukuvezelani kulesi khathi akuvezela kona iphupho ukuthi yini lo oyitholayo? Kumele uqaphele, ngoba each time uthola iphupho, kunomlayezo owutholayo. Kumele uvuleke amehlo ukuthi kwenzakalani, ubheke impilo yakho, ungavele nje uvale amehlo ungacabangi. Kumele ubukisise impilo yakho ukuthi hayi bo, kulesi khathi engikuso manje, uNkulunkulu ungibonisani? Uthini? Kwenzakalani empilweni yami? Ngilahleka kuphi? Ngihamba kahle kuphi? Ngisamamela yini uNkulunkulu? Ngisalandela umthetho waNkulunkulu? Kwenzakalani? Kubalulekile lokho. Uvuke ekuseni uthandaze, usho ukuthi uNkulunkulu khuluma nami ngilalele, ngiyayamukela intando yakho mayenziwe. Kodwa uma kuyinto embi, kumele uthi cha, ungavumi, ukhulume ngomlomo. Kunamandla ukukhuluma, njengoba kusho uNkulunkulu ukuthi amandla aselimini, ngoba ilimi liphethe impilo nokufa. Ngakho-ke khuluma ukuphila, bese uma kuze ekufeni uthi cha, ungavumi. And ngiyazi iningi labantu abahlaziya amaphupho banamanga, bayathanda ukuthi uphuphe intaba, hamba othwasa, uphuphe amanzi, hamba othwasa, uphuphe inyoka, hamba othwasa. Cha, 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 akusebenzi kanjalo. Uma kuwukuthi kodwa-ke uyathanda wena ukuthwasa, ngoba ucabanga ukuthi isiphiwo esihle, angikuvimbi mina, kodwa ngithi asilonke iphupho, futhi alikho nje iphupho elivumelana nalokho. Ungavumeli ukuthi usathane akudisive, adlale ngawe. Angadlali ngawe ngoba ungazi, ufele ukuthi awazi, ungafeli ukuthi awazi. Lalela ufunde. Ungavumi ukuzwa ngabantu nje uma bathi hhayi, yenza so na so na so, cha. Iba nobudlelwane noNkulunkulu wakho, ukuthi bangakuqambeli amanga, bazokulahlekisa abantu. Uma kuwukuthi ufuna ukuzwa more ngale subject lena, like, usubscribe, ucommente,